Ngiyabingelela bathandazi bendabuko inyanga izangoma ngithi thokozani bomakhosi amakhulu ngiyela bafundisi bonke belaphi bendabuko ngithi uNkulunkulu anibusise abe kunye nani. Udokotela uDlamini osemncane lo ungumthandazi ngifike lapha angifike kalula kodwa ngifike ngendlule ebunzimeni obukhulu ngize ngifike la ngikhona khona. Balandeli bami baka-YouTube, South Africa wonke, Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, Botswana, ngiyabonga ukuthi niyangilandela. Kunomuntu oyedwa engithole abhale i-SMS lapha ku-YouTube uthi mina angiphili la ekhanda. Why ngingafani nabalingani bami abangabelaphi bendabuko abaveza iy'moto zakanokusho imizi emikhulu. Uma nginenkinga ngaloko nayo inombolo yakhe lapha angikhulume naye. Mfowethu mhlawumbe uyangizwa mhlawumbe uyangibona. Ngizokutshela iqiniso-ke mfowethu mina. Asiphiwanga ukufana. Lo msebenzi lo engiwuthathe manje lo msebenzi lo nginonga ngabantu abadala. So abafowethu asebaphumelele ngiyababongela. Ngeke ngikwazi mina ukuhamba ngifuna imali zabantu ngizokhanda ngizokwazi ukukhanda laba futhi bese baphumelele. Ngizoshaya step by step ngendlela mina engaphiwa ngayo. And wena ungabuki umzimba ubuke lokuncane. Futhi inombolo ongibhalele yona ngiyibonile siyi-check-ile nabantu bami abakhulu abangiphethe. Siyibonile ivela lapha ka-WhatsApp. Ngeke ngize ngilandele ngibonile ufake neyigubhu lapha. Angisabi nento encane, angithuki futhi. Edela isikhathi sakho sekudlala nawe engingakusho kuwe. Mhlawumbe umdala noma umncane but ngibonile ukuthi ikhanda alisebenzi. Bhasobha, ziphathe kahle baba. Mina ngithuka lula. Noma kuthiwa unenyoka, leyigubhu zakuphi kuphi. Ye umfula ongashi mina. Samba simgodi bese singawulali. Yisona lesi. Ngiyakucela wangiphakamisela amaphaphu. Mlandeli bami ngathi uNkulunkulu anganibusisa abe kunye nani. Anikhanyisele vele inhlanhla kube khona imali nempumelo yonke. Bengekho ngikude kude namhlanje. Nezolo bengiseGoli izolo. E-airport kuhambe ngiyokhuluma nabo abasuka e-Ireland bafuna usizo. So ubona abakhona emakhaya ngithi masibambisane uNkulunkulu asisize kakhulu nabaphansi basisize kakhulu. Ungavumeli izitha zidlale ngawe. Ungavumeli inhlupho edlale ngawe. Ubunzima obhekane nabo ngicela ukubukhulekela mina namhlanje ngibucoshe. Sekonke okube empilweni yakho. Kube khona ukukhanya, kube khona impumelelo. Ngisesigodlweni lapha ngimthandaza uDlamini. Angilwi namuntu, angixabene namuntu. Kodwa ngithanda amandla aphona uNkulunkulu. Ngizophumelela. Asikho isikhali esiloliwe selwe mina siyawuphumelela. Asikho isikhali esilolelwe wena esiyawuphumelela. Umfulo ongashi lona nganza kwethu. Ngiyakubonga support enenzako yokuthenga iwasho engikhandako. Seningiphakamisile kakhulu ngoba umuntu ngabantu. Ikhala kithi livukile ngani noma ngokuphila nabantu. Livukile ikhala kithi. Lavuka isiphiwo sami. Wavuka umuzi wasekhaya. Ngiyazi inkomo ngenxa yena. Manje ngizonivezela umuzi wami ngasikudala ngisahlela nje kusho kwabantu abadala. Engikufisile akusiko ukuthi ngibe rich, engikufisile ukuphila nani niphile niphumele futhi. Ngimthanda uDlamini ngisePiet ngokuhlala eMpumalanga. La khaya siyakhuleka siyathandaza ukuthi uNkulunkulu abusise bonke abantu abasenkingeni futhi abantu baphumelele. Uma idlozi lakho livumile uyawuphumelela. Awukubheka ukuthi umosha kuphi wena ukuze izinto zakho zingene wena. Kwenzakalani? Likuphi iphutha lakho? Wathola iphutha lakho siyalungisa wena uyaphumelela. Ungagceki abanye abantu. Noma kuthiwa sowuphumele ngakanani futhi umuntu ungambukeli phansi. Angisho ukuthi mina sengiphumele but singabukelani phansi. Masibe nokubambisana, sibe nokukholelwa, sithandaze. Yebo ungangibuka ungeye ngomzimba kodwa amandla enginawo makhulukazi. Awasiyo okulwa nabantu, amandla enginawo ekuphilisa abantu baphumelele. uNkulunkulu waye abehletshwa. uNkulunkulu bamgwaza. uNkulunkulu basho konke ngaye. Benginike mina ukuthi ngehletshwa ngumuntu bese sengaduba. Nawe mbukele khona kwaduba futhi wa give up. As long usaphila sizawuwela lo mfula. Asiwa isigodi esiphambi kwakho. Mina ngizokoweza njengamanje ngifuna ukunithatha nonke ngibe ngale ngesheya ekuphumeleleni. Bamba uphumelela njengamanje. Sanimthandazi ngicela Ngicela ukuphumela kunye nawe mthandazi wami. Thani mthandazi, ngicela ukuphumela kunye nawe kulona mkhuleko. Moya wenkazimulo egameni lakho Jehova namandla, uNkulunkulu ongcwele iyakhulekela Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu osezulwini, khulekela inhlanhla, khulekela imphumela, babona abakhona emakhaya, abasemzimeni, abathe bayafutha, bayageza, baphalaza ukulungi lutho, bathandazela ukulungi lutho, la konakala khona emsamo kuphi nakuphi ngicela kuvuleke inhlanhla kuvuleke ukukhanya kube khona impumelelo egameni lakho umenkazimulo Jehova namandla mkhulu sabeka inqaba yezinqaba Nkosi yamakhosi livu lakho moya phakathi liyaphilisa futhi liyaphila uNkulunkulu onamandla sazulwini sikhulekela ukukhanya nempumelelo ngapha napha Nkosi Jehova namandla egameni lakho bakube nempumelelo bonke abukela bakhona lomhlaba kuze phakade haleluya bukela khona ekhaya sengikuphilisile futhi uzophiliswa egameni lenkosi umsindisi yebo phela uzwakele uzwakele bantu abadala siyabingelela futhi siyathemba ukuthi yonke into ehamba kahle konakele khona kuyawuphumelela asulina muntu bantu abadala kodwa siyacela ukuba amadlozi asikhumbule asisingathe noma sigeza sifutha bekukhona into eyenzakalako bekukhona umehluko owenzakalako umbukelo okhona ekhaya njengamanje ngiyamthumela ini isimo senhlanhla isimo sani sempumelelo yonke into yakhe mayikhanye njengamanje umbukelo okhona ekhaya njengamanje obukelako ngicela ukuthi kuphumele yonke into ayifisile yonke into bese yamkhanyela Ubukelo khona ekhaya njengamanje yonke into yakhe mayikhanye iphumelele iye phambili inhlanhla imali konke umsebenzi amaphupho lamahle yonke into beyiqonde kuye umbukelo khona ekhaya ngiyakhulekela Nkosi yamakhosi Nkosi yabezizwe ngiyacela bakuvuleke bukelo khona ekhaya ngiyabonga Nkosi yamakhosi.